buyisela lento ekudale ukuthi uhlupheke emuva kumninini. Uma ususebenzisa ke El Shaddai Holy Ash, i-back to the sender ibuyisela lezi zinto kumuntu okwenze kambi. Ubaba Dokotela uyaqiniseka uthi angeke upheke uphuthu ngebhodo kade upheke ngalesitambu. Qala ukhipha intshela. Abantu abafuni ukukhipha intshela yokuhlupheka. Bafuna ukupheka phezukwayo. Ngithi mina kuwena angifuni ukumoshela isikhathi. You are not a friend of mine. Asingamoshela isikhathi. Ngithi mina kuwena deala nale condition yakho, ikhiphe ibuyele ukwazi ukumelana nalesimo ubhekene naso. Ubaba Dokotela says, get yourself back to the sender. And usungayisebenzisa ke iHoly Ash. But ungajahi futhi ukushaya ngeback to the sender. Abantu babhajwe enhlabathini beshawa iback to the sender. Kukhona omunye esanda kumshaya esebalekile esesemakhaya afika emshaya Riverside. Yamshaya. Umhlabathi uphethe ngesifuba. Ingane zakhe egqoka idodo ezimnyama. Shawe mina. Umhlabathi uphethe ngesifuba. Ingane zakhe zimbethe idodo ezimnyama. Angifuni nje uze ngomqondo ongasile. I-back to the sender iyayenza ke lonto. Ubaba Dokotela bese sizojabulisa siyathoba.